Sanibonani onibingelelayo umgojeli umfana kaNcube. Ihloko sale album ezophuma sithi ayihloma ihlasele. Ukuthi kayihloma ihlasele kwenzakalani? Ngicabanga ukuthi lokho ke sobe sesikwazi ukuthi sikuthole ngomeni. Ngithi ke ngiyanethembisa ukuthi kulomsebenzi ngizonethulela wona namuhla. Shuthi la umuntu engisebenze naye kulo umsebenzi ngisebenze nomthandeni umfoko kaManqele. Mama kaNomvelo musungihlaza wena, mama kaNomvelo, mama kaNomvelo musungihlaza wena, ungishawa emphakathini ukuthi abantu bazi. Ngazosebenza nenkosi yamagcokama.